ukuthina uthiyami buka umfazi wakho wenza awuthami nje bathi sengishilo nje hayi akathatha umfazi wakhe ehambe vele lana kwami ngisabadingi phela impahla zakho uzoyilanda kanjani manga kuyafana sempahla oyilanda khoma usayithengelwa yimina awuna nix wena wafika nje njengoba unje hambani lo kabili njengoba ninje baba yini yo sizani hamba kahle kahle ukhombisile ukuthi uqomela ama bright pack wena hambani ke yo ngithelile ukuthi ngihlala nomntwana nala endlini usho le ring lena ngithengele mahala le sithando sami ilani Kati sokuma ring manje ngithengele mahala le ring ngiyakuthanda kodwa baby ngithanda njani ngithanda ukushada kana ilani ngiyacela mara ngicela ukuthi sikele ngithanda njani enza so sawu siyami sothenga ama ring wena manje khambani What up YouTube, this is your boy Smaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Guys, there's no formula when it comes to these things of relationships, but I, as Smaz TV, I am the answer. Thank you for the likes, the subscribers and the followers on Facebook. It's in a thank you. A road to 500,000 there on Facebook and a road to 100k on YouTube. Tango is thank you. Today ngiphethume out. Awuthiyami ubani kama? hayi kama basengoxolani sibonga amagagula na Sure, awuthiyami awungitshele awuthiyami chazele balandeli bami ukuthi today why ubhalela ishow? hayi okwenza ukuthi ngibhalele ishow yakho mfowethu ukuthi ngibonele ukuthi isiza abantu abaningi and then so ngase ngiyabona ukuthi nami leke ngibhale nayo ngakhona ukuthi ngikwazi ukuthi ngisizakale that's why ngikhona nje ngibhale Ya ngiyakuzwa awuthiyami. So ngitshele awuthiyami because mawubhala la ngiyakubona uyamenshina ukuthi usona lo mama manje for lesikhathi onaso. It's been how long unjola nalo mama? Vele bese kwesikhathi esingangonyaka ne mhlawumbe ngasho nje ngithi 1 year and 3 months because lo nyaka nakhona ngiyacalculate nawo so yeah ingakho mfowethu ngisengqiniseni phela wena kodwa vele bese ngiconfuse kahle ukuthi skiphani ngendlela kwenzani So uqala ngani ukunothisa ukuthi mana hayi ngenzeka lo mama lo sekayajola manje? Sengicela bese ukubona nje nami ukuthi sometimes ngiyamthinta noma lethanyana mangisesipani ngikhona ukuthi ngimthinte angakhona ukuthi ngimthole so ngabona ukuthi sekunenkinga and then kanti ngiyezwa ke nangamajiti engiphila nawo around in Sunnyside ukuthi no bayakhuluma ukuthi hayi 1 no 2 no 3 wenza izinto enjengalezo so engakho ngikhonela ukuthi no nami ake ngibone and then ngathi mangibheka ngabona ukuthi nabantu engiyena basiza nakhona Sunnyside so ngakhona ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngikhona ukuthi ngithole usizo njengoba nifikile nakhona ngizongisiza. Ngiyakuzwa awuthiyami. So na umbuzo wami ogcina are you sure ukuthi lo muntu lona ufuna ukuthi sim expose abantu bambone ukuthi umuntu okanjani? Hayi bese kuze mhlawumbe nabantu bazofunda isifundo lokho ke makuthiwa mhlawumbe nakhona ukuthi nikwenze ngakhona ukuthi nikwenze kuze amajita nawo azobona ukuthi adlule esimene esinjengathi ukuthi kwazi ukuthi ebone ukuthi abantu besifazane sometimes banokwenza kanjani elifini. Ngiyakuzwa awuthiyami. Danko is thank you. Mfowethu mina mangibuya kuwe ngizobe sengiphethe ini bonke ubufakazi of which is the evidence manje ngisayoshaya ispan sami the investigation. Uqhubeke njalo mfowethu usize nesabonga. Ngiyabonga mfowethu. Bafethu nizwela ume out uthini sifikile la eSunnyside and siyabasiza bafethu. It's your boy Smaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko is thank you. Lontwana ngiyambona etekona vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola it's the low life all these bitches ain't loyal at the night time yeah we partying yeah we clubbing some are loving some are fucking most are cheating we turn nothing into something you know how it is nigga at the night time. What up YouTube, this is your boy Smaz bafethu. We are this side bafethu. Ngilindume out awuthiyami. Khamba kanjani? No sharp Mfethu the last time I saw you ubokhala ngomuntu wakho uthi umuntu wakho awum-understand kahle. Mfethu awungitshela umgcine nini lo muntu? Mfethu yazi sithi nje sekunamalanga nyana mhlawumbe ngoba nami kade ngekho kakhulu lana bengibhizi ngezinto zokusebenza yabo. Yeah but still vele mangithi ngiyamzama ukumthinta nasemafonini angimtholi so samtholi awuthiyami. Mfethu njengoba ngikubizele lana mfethu lo muntu ukuthiwa ulila kule gas leli ngifuna ukukukhombisa yonke into manje kudlulana nama truck lana yonke into umsindo abantu abezwa kahle ozangapha cameraman
Zwakala. Awuthiyami ngisishayile isipani ne? Net manje mangishaya isipani sami ngiyayithola yonke information and ngithola ukuthi lo mfazi wakho lo yasana ubhizi nomunye umjini. Angazi labafethu labaqhinayo uyayibona lento ukuthi bafasinwele lana. Ngayenza Izinto zama dreads izinto enjalo. Yeah. Buka la mfowethu. Akusiyi yakho le. Hayi bese iyo phela ninazo. Umthola laphi lo muntu? Umthola laphi? Yebo. Umuntu lo. Mawuphuma nje khona la borodo bangitshelile mfethu. Ngoba le ndawo mfethu ngathi iyo le ndawo kade umntana ngangimqashale kuyo ukuthi kumele ehlale kuyona mfethu lena ke. Uthini? Le ndawo mfethu yona indawo kade ngimqashale kuyona sehlale kuyona ngoba athi mayifika kumina wangitshela ukuthi akana indawo yokuhlala ase ngimqashele indawo because nami khona la ngifutha makhona. Sure. Yeah mfethu. Lo muntu ufaka abantu ke besilisa la. Bamshaya ikhekhe wena mawungekho awuthiyami. Uthini ufuna ukuthi uyayibona ridings or ufuna ukubuyela endlini yolala awuthiyami. Bese ngikwazi ukuthi ngabuyele emuva ukuthi ngiyolala but mangakholwa ukuthi mhlawumbe ngigculiseka nje ngize ngibe na shock because ngiyabona ukuthi vele la ngimqashele khona but ukuthi ngibone kuphela and then ngikwazi ukubona ukuthi silungisa kanjani. Bafethu it's your boy Smazi niyamuza uthini? Asivaye soyibona ridings asambe awuthiyami. Let's go. Oh. Woza awuthiyami. Konje usinesikhathi singakanani intry nalomuntu? Hayi bathi senesikhathi esingangonyaka mfethu ngokuthi nami inkinga yami uthi vele isikhathi esiningi angihlali isikhathi la ngabona. Okay. Yeah full time lana so ngathi mayikhala ukuthi akananda yokuhlala nje sipanini la ngihlala khona abantu isikhathi esiningi besifazana lo angadingeki so ngase ngimqashela kule ndawo la akahlala kuyona. Manje ngine wari ukuthi hayi mase ngimdicinga insuku engaka selokhu efonini ngimtholi ngakho ngize ngacela wena ukuthi angicela ukuthi ngisize futhi ngibone ukuthi senganjani ngabona. Ngiyakuzwa awuthiyami asivaye awuthiyami. Labantu bakade awuthiyami let's go. Yeah. Let's go. Bafethu it's your boy Smazi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Awuthiyami yiyo le ndawo le yabo la. Bafethu yiyo. La kunethezi khona la. Yebo. Yebo. Eish. Yebo. Yo, asivaye. Abantu bafana bakhe nyaphaso kanje nabahlela. Singene la awuthiyami. Kifa la kwenzakalani la? Ungali. Hayi ngazongitshela lutho Ngikukhuluma yimi sikhuluma sithando sami. yini singayikhuluma ngathi lona bani yini nalo lapha Ubani igama Kwenzakalana. Beba ungangitshela kanti. Beba kana ungitshela ukuthi indoda kuhlukene naye. Ngixolisa. Wangitshela uhlukene lo muntu. Kwenzakalana beba. Baby ngikutshelile. Hey wona ngizamele muthini lemuntu akazithi malini manje awusiyami ubani igama Uthabisi. Thabiso uthini awusiyami kwenzakalani la Intombi yami lena mina ngitshela ukuthi umuntu sebahlukene nomuntu wakhe lo. Sure. Bangitshela bana 3 months behlukene nomuntu wakhe lo. Ngikutshelile ukuthi ngihlala nomuntu wami nala endlini. Usho le ring lena ngithengele mahala le. Sithando sami. Philani. Bathi sokulama ring manje Ngithengele mahala le ring. Ngiyakuthanda kodwa baby. Ngithanda njani? Philani. ngicela ukushada kanti Philani. Ngiyacela mara ngicela ukuthi siyekele. Ngithanda njani enza so? awusiyami sothenga ama ring wena manje khambani Lo mfazi mina ngitshela ukuthi uhlukene nendoda yakhe. sure Mina vele bese ngiyithathele lo mfazi. Vele bese ngine 3 months ngithandana naye lo mfazi. Ngitshela ukuthi behlukene nendoda yakhe. Uyangidayekela lo ngiyamthanda Thabiso. Hayi. Ha. uthini my sister Ngiyamthanda uThabiso. Hayi Philani. Hawu. Lo mfazi ngithi yamthanda Wena lo. ngithi lokhu uthuzongingetha. Hayi. Beba hayi wena. awuthiyami yamuza uthini sister hayi bathi akusenaseyi mfethu mani yeah Indawo ungibhayizisa wena. Ngixolisa kakhulu kodwa mara ngiyithanda ukuthi nginomuntu kodwa mara ngiyakuthanda ngoba ngiyakuthanda baby. Usho le ring ngithengele mahala le. manje ke boy indaba uzohlala uthatha umuntu umfaka la endlini ngingathatha umuntu ohlala endaweni Ngithengele zeni nomuntu wakhe. Awuthamba. hayi vele hamba lana musona la sikho kwakho la Ungahambi sithando sami ngiyacela. Ngiyafana nasikhwama hayi mfethu khona la kwakho la ziphi impahla zakhe lo Philani. Philani. kwasa nawe pakisha impahla zakho hamba Baby kanjani? sister lo muntu ubhadala irent lana wena ufaka amajita la Mara kenze njani uyangishiya mos na imini yonke ahamba ebanganini. Ngisale ngana kudla mina la kudlini.
Ngilambe. Hayi. Engangazi ngithatha umuntu onje. Hayi ngeke uyangeke. Vele kuyashiya ukuthi sithathe ngeke sithathe sami. Hawu. Wawezihande imikhuba yakho le ngaphansi. Ngempilo ayikhona. Ungabe inkosi yazi ngempilo ngibe ngihlala kwami. Hayi mo. Thatha ikoma zakho phuma. Hayi vele uzothatha ngiyakuthabisa. Hawu. Thatha ikoma zakho kwami. Hayi vele ngiyathatha. Uthini uthini awusamfuni wena uma isister la? Hayi angisamfuni futhi maningi abantu ngoba ngiyangithizi kanjena yabo. Yeah angisamdingi. Hey mara usuku lonke baby uhlezi uhamba wena ushiya la ngendlini. Kungana kudlangana next uthi uyabuya uhambe. Hayi uthabisa mina bese ngithembisile vele ukuthi ngithengele igrocery njengoba sekazongingentsha vele. Hayi futhi njenge article lakho ne angeke ngizwe ukuthi mfethu ngoba sengibonga ukuthi ngoba ngitholele iqiniso njengaleli angenze kube simple mfethu umuntu akathatha impahla zakhe iphume ehambe nje kuphela kwami ukuthi iqhubeke nempilo impilo yaqhubeka phela. No athi sithola uThabiso sizama ukuringa naye. Uva. Hayi bese angazi ngihamba umthe. Ngiyamthanda. Aw. No Thabiso athi sikhulume nawe awuthiyami. Sikhulume nawe Thabiso. Uthina uthiyami uma isister uthi akasamfuni lo mjitha yayibona into enjani. Utheni uyifunela wena uma isister. Hayi ndaba nana ngibuka sengibona ngathi angibhayizisa lo mfazi bengimthanda lo manje nakenze sengibona ngathi angibhayizisa. Maye wena uthini uphethena ama ring namhlanje khamba. Ndaba bengimthanda lo mfazi manje ngiyabona ukuthi nami kusasizongenza so ayibona le nto mfowethu. Mara baby nasengilahla. Ayabona ukuthi Thabiso kanjani manje abase ngijikele nomuntu wami nawe sengijikela. Ngicela ukuthi nalo muntu lona niphumelele la ngaphandle ngakhumele nakwami nayo la. Ayibona into. Yabo kusho ukuthi nami kusazongibhayizisa. Angeke baby angeke. Ngikuthanda sithanda sami mara ngeke. Ukuthi bese uyithupe singabhayizisa kanjani? Baby kuba bese ngithengele isharing ukuthi uzoba ngowami. Hey umntwana sekugana sekushadana ngisho la kwami mpe. Ayibona izinto zenzile. Wathinga lo muntu wakho lo. Wathinga mani wena yazi ngathi ngabe kuhlaba ngende impaka. Awumshaye umfazi. Sekunesibindi ngisho sasabe ngisho nenduku. Awuzangumtshela umuntu wakho nihlukene naye. Akusilo ngitsho sina divorce naye la. Ngakutshela Wayengenza isilimo. Maye wena awuthiyami wena nje mawungena la wazi kabani. Mina ngitshela ukuthi kukakho phela. Sure. Because nami ngitshela ukuthi kukakhe lana le ndoda lena bashada naye lana kukakhe yona ihlala eMclearback. Yabo uthi angibhayizisa. Yabo uthi angibhayizisa la. ukuthi nje nawe uhamba usuku lonke awuthengi impuphu awuthengi next la endlini ukuthi mina ngidleni vele ngizoqoma ngiyaqoma hawu So wena sister uthi ufuna ubani kahle kahle between the two? Mina ngicabanga ukuhamba noThabiso ngoba vele uyakunakekela Sini Thabiso uthiyami yamuza my sister. Eish Uthi uyifunela wena ndaba nami ngiyamthanda mara anyway yazini angazi. Wena mfana umenzani umfazi wami akasethi ufuna wena. Uyayizwa le. Awume ukuthi mina nalo mkhaba yena yona kumfana kanamkhaba futhi konje. Mkhaba wakho nawe amanzi lona wena wenza next yini umsebenzi wakho. Yo Futhi kuze kuphuma indaba enkulu. Hayi kuleka nale mpahla ngizomthengela share khohla ngale nto. Sini awuthiyami. Uthina uthiyami buka umfazi wakho wenza. Awuthami nje bathi sengishilo nje hayi akathatha umfazi wakhe ehambe vele lana kwami ngisabadingi phela. Impahla zakho uzoyilanda kanjani? Manga kuyafana sempahla uyilanda khoma usayithengelwa yimina awuna nix wena wafika nje njengoba unje. Hambani lokabili njengoba ninje. Papa yini? Yo. Sizani hamba. Kahle kahle ukhombisile ukuthi uqomela ama bright pack wena. Hambani ke. Yo awuthiyami. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ngenzele khona. Ngibonga necrew ohamba nakho mfowethu ngiyabonga kakhulu. Yeah. But impilo endoda ayipheli mfowethu. So ungasho ukuthi today sikusizile ukuthi ulithole iqiniso. Ngisize kakhulu bhuti wami ngisize kakhulu bhuti wami and then nje ngiyabonga kakhulu ukuthi ngazi ngoba kade ngingeke kusiza ukuthi ngihlale nomuntu isikhathi esingaka ntangazi ukuthi wenza le mikhuba. Ngoba nginothi manje ngiyamfonela ngimthola semafonini so namajita amathi ngiyabuza amajita namaningi angithatha China. Awathi skip but nje no. Inyambe zento ayipheli mfethu ngiyabonga kakhulu. So uyenzani indawo manje? So sele nale ndawo awuthiyami. Hayi indawo mfethu ngizobona. Ngiyabona hayi indawo ngizobona mfethu. Ngizobona because akuningi nje akukho esingakhuluma okuningi ngoba inhliziyo manje ngihlangahlangene but hayi no kuzoba ngathi wenzakala kanjani mfethu. Bafethu it's your boy Smazi sifikile kada siyabona umjita manje uba emotional my sister ukhetha ukuhamba nomjito omthengela ini ama bright pack bafethu it's your boy Smazi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani thank you vala